20 Minute isiZulu presents. Sawubona bhuti. Sanibona bantwana. Ungasifundisa ukuthi sisho kanjani ukuthi igama lami ngingu ngesiNgisi? Igama lami ngingu Abuti. Kulula lokho. Sibonise ezinye. Sawubona, igama lami ngingu Abuti. Sawubona, igama lami ngingusisi. Sawubona, igama lami ngingu Abuti. Sawubona, igama lami ngingusera. Kulungile. Ake ume kancane mangichaze. Igama ngesiNgisi lisho ukuthi name. Lami kusho ukuthi of mine. Futhi u ngingu kulomusho usho ukuthi I am. Manje ke empeleni sisho ukuthi name of mine I am. Qaphela-ke, ngesinye isikhathi uma sihumushela esiNgisini amagama awalandelani ngendlela efanayo. Uyabona esiNgisini sivele sithi my name is. Sawubona, igama lami ngingu Abuti. Sawubona, igama lami ngingu Joseph. Sawubona, igama lami ngingu Abuti. Manje usukwazi ukuthi igama lami ngingu ngesiNgisi. Usale kahle bhuti. Sizobonana uma sihlangana futhi. Bye.